Siyamikelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Umleli manje onke. Silokho sithule bona ubufakazi ngayo impela ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo egameni lika Jesu Kristu. Ayikho indlela iyodwa indlela esinikiwe. Amen. Njengoba ubona zinkolo zingaka izindlela abazama ukuzakhela zona ngaphansi kwamagama nama-umbrella abawakhayo ukukhusela labo ngezimfundiso zabo zasemhlabeni. Kepha indlela iyona eyezulwini iyodwa. Labo abamukela indlela ezulwini bamukela izwi elibhalwe phansi. Hayi imfundiso kamfundisi noma imfundiso kamhleli. Imfundiso eya umuntu kaNkulunkulu odaliwe kusukela ekudalweni noma ekusekelweni komhlaba. Amen. So le ncwadi le ithi lapha kwincwadi yase-Efesu 1 uNkulunkulu uma enza umuntu makheleni. Le ncwadi ziyafakazelana kakhulu nje iBhayibheli likhuluma ngento eyodwa ukuthi uyalilandela likhuluma ngobungcwele. Ayikho enye into iBhayibheli lifuna kumina noma lifuna komunye umuntu. So uma ngikhuluma ngezwi kaNkulunkulu ngikhulume ngobungcwele nanokuthi lithi phenduka. So uJesu ufika phezu kwaJohane engaphambi kwakhe esekhona ezothi uJohane phenduka. uJesu ufika emva kwaJohane bazokhuluma lizwi linye lokuthi mabaphenduke abantu. So abantu baphenduka ngokuba sebephendule ubuso babo nomhlane wabo babhekisa umhlane wabo kuNkulunkulu, basusa ubuso babo kuNkulunkulu, banikela imizimba yabo ezithweni zokona. Izitho zokona ukukhonza izithombe. Uma unesithombe uthi uyakholwa ukhonza noma uthandaza phambi kwaso uyona. Uma uye emsamu uthi ufuna abantu bakini bakhulumele noNkulunkulu ngoba seduze noNkulunkulu uyona. Uma ukuthi uthatha umzimba wakho uhambe ulala ngaphambi komshado uyona. Hayi ukuthi usathane wedriver, usathane umshayeli. So uma ethi umbhalo uKristu ngokuzohamba ngifuna ushayishe ngifuna ubheke incwadi kaJohane 8 lapho khona uJesu khona ekhuluma ukuthi umuntu uyisoni noma uhlala esonweni kanjani. Incwadi kaJohane 8 phela uverse 21. Uqale ngibisile right ushayishe incwadi yase-Efesu 1 sura uverse 3. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Yes. Osibusisile ezulwini. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Okay. Kule ndaba lethi abantu abaningi ufuna ukubambelela kulo ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu nasezulwini. Angeke kwenzeke ukuthi uJesu azoba indodana emhlabeni aphinde abe indodana ezulwini. Hallelujah. Okay, inyama yakhiwe esibelethweni somuntu wesifazane eyakuphi inyama yasemhlabeni. Kepha umoya ongena kuJesu thiwa umoya kaNkulunkulu ongena kuyena. So kuJesu kuphila uNkulunkulu. Kepha inyama njengoba nami ngibone ngiyinyama nje. Uma ngizelwe kulowo ngizele ngithi baba. Inyama ethi baba. So abantu babuza ukuthi uma uJesu ekhuleka lapha esibambanweni noma esuke ukhuleka kubani? Inyama uNkulunkulu akuyona ufundisa abantu basenyameni ukuthi abantu basenyameni bafanele ukukhuleka kubaba osezulwini. Awudingi ukuya emsamu noma uye kwisangoma noma uye enyangeni ukuthi uxhumane nobaba osezulwini. Labo uNkulunkulu basemhlabeni abazokwenza ukuqala uSathane. So uJesu ke igama alinalo ligama lithi Jesu lasezulwini akona igama lasemhlabeni. Ingakho kuthiwe kunikwe igama elingaphezulu kwamagama onke ukuba wonke amadolo azakuvuka nemilomo yonke iyakuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kusho umprofeti Isaya aphinde asho umpostoli Paul. Umpostoli Paul usho kwincwadi yamaRoma sahluko 14 verse 11. Bese phinde uzosho uIsaya kwincwadi yaIsaya sahluko 45 nakhona futhi aphinde agcwalise kusukela kuverse 23 mangaphosisi right lapho khona eveza ukuthi ke noma kusho kwami ukuthi ngiyohlezi ngimile kwaphakade wonke amadolo ayokubuka avume.
So fanele sithole igama esikwazi ukuma ngalo. Singabi abantu abafuna igama noma abangazi babizana. Ungazi ukuthi ubizana. Uthi egameni likayise egameni lento namoyingcwele. So lolo gama lilodwa akusho ukuthi emagameni amathathu. Ufuna understand ukuthi iBhayibheli alisho ukuthi emagameni amathathu abantu abasho njalo. Fana lento yokuthi ke uthando lwemali luyimpande yakho konke okubi. Akusho ukuthi imali iyimpande yesono. Kepha ukuthi uyangithi kaza kwesikhuluma singazange sithole ireference usource ngesizwe ingredient lapho khona usukuthole khona ulwazi. So uyafundiswa ke njengomfundisi noma umfundi kaJesu uzokhuluma izwi kaNkulunkulu. Ungazikhulumeli ngomlomo wakho ngoba uzwe kuthiwa. Ufundiswa ukuthiwa uthi lapha kwincwadi yaIsaiah sahluko 29 kusukela kuverse 10 right bengaphosisi. Amen. Sahluko 29 verse 10 uthi mekhuluma lapho umprofeti ngokuba uJehova uthulule phezu kwenu umoya wobuthongo obunzima. Uwavalile amehlo enu. uNkulunkulu uvala amehlo abantu abanjani? Abantu abanenkani. iBhayibheli limile izwi lelingaguquki. Wena oguqukayo, wena onomoya wokuhlubuka nomoya wenkani. iBhayibheli lishintsha. Ukube iBhayibheli lishintsha ngabe nakusengayishintsha noma ngalishintsha. So ngingalishintsha iBhayibheli lithi ngenzela mina kepha iqiniso kaNkulunkulu lona uyoliveza nje umuntu elifakazela abaprofeti. Ingakho iBhayibheli bekuzoshumayela uma ngazange lifake wena. iBhayibheli iyafaka kumuntu. So balifaka iBhayibheli umuntu ulifakela ukuba umuntu akhulume ngqo amazwi kaNkulunkulu. Kepha uma unenkani uzoba nomoya wobuthongo, uzophinde futhi ushumayeze abantu abazofika bazolala. Insindiso bayigcine ukuthi bayizwe idlula bangayazi ukuthi bayi-experience. Insindiso kufanele kuyizwe kuwena ikusindisa ukuze mosuku ufakaze kuJesu. Ufakaze ukuthi uJesu ungikhiphile. Bengisifele, bengiganga ngomphambili wami, bengidlala ngamantombazane, bengitshontsha, bengibhema insangu, bengibulala, bengithakatha, bengiqamba amanga. So uJesu siyabonakala ngoba sekuguquka ingqondo yakho kuba wena njengoba wathi uyisangoma ulahle yonke imiyeke namabhongi lezikhumba ezindala ezinukayo. Wathatha ukuphila insindiso imahhala. Insindiso ayidayisi, ayidingi amanzi leziwayo. Amen. So abantu abafuna ukubhanga uNkulunkulu namanyala abafuna ukuthi ke bakubize uze bathi woza khona unjalo uNkulunkulu uthanda unjalo. Iqiniso. Kepha amanga ukuthi uNkulunkulu kuyena fanele uhlale unjalo. Ufanele uphenduke. Amen. Mawuphenduka ukuthi ke uhamba indlela yasefebeli ukipitile. Mase uthatha uJesu uhlukanisa nomkipito. Ngoba indoda ayidoli into yakho ukipitile. Mawukuthi ubunyonyobela abafazi babantu uJesu yakutshela lento yenzayo. Ungolisa imbhede yabantu. Ngoba kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi umshado uhloniphekile nombhedo ongangcolisiwe. Kepha iziphindi nezifebe uNkulunkulu uyakuzahlulela. So umbhede womshado ungcolisekile. Lezi zinto lezi zikeBhayibhelini azidingi ukuthi ke uzakhele imfundiso yakho ukuzekele. Ufukamele isono esontweni. Abantu bafukamele isono ngenxa yokuthi umfundisi ufuna kugcwala iphakethe. So thina sifuna ukuthi sihlukaniswe imisebenzi yethu. Uma kuwukuthi uze ensindisweni kepha usanenjongo yakho ongafuni ukuyidedela phambi kaNkulunkulu uzophinde futhi uhambe ngokuba izwi laNkulunkulu liyashisa. Amen. And isando esikhulu esiphahlaza yonke inhlobo yamatshe anenkani. Elingafuni ukuhlephuka liyabaleka nqashe liyohamba liyohlala lekude namanye amatshe anenkani. Amen. Uthi uJesu uma umuntu ezwa lamazwi ami noma delike uma liwela kuyena liyakumgandaya abumpuphu futhi kuyophela la. Kepha uma umuntu eziwele yena futhi uma usethele wena uJesu uma eziwelela kulelithe liyakumlimaza. Izwi laNkulunkulu lilimaza lesono lesi esingasafuni ukusuka kuwena esisesizenza sengathi siphila kuwena. So umuntu oshumayelayo umuntu usuke ethi uNkulunkulu akasuki kwimbhalo noma kuthiwa ngabe ikuyena ngaphakathi uma unomoya oyingcwele. Lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaJohane
Isahluko 4 verse 1. Uyayithola bright ngijima usheshe kuyona ufuna usheshe incwadi yokuqala kaJohane isahluko 4 verse 1. Ungahamba uzuyidlula. Bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya. iBhayibheli lithi ke bathandekayo nina abazalwane nani bangcwele maningakholwa yibo bonke omoya. Kepha hlolani omoya. Ukwazi kanjani ukuhlola umoya ukuthi kaNkulunkulu noma cha? Ukwazi kanjani ukuhlola umoya ukuthi kaNkulunkulu noma cha? Ngeke uzukwazi ukuhlola izwi loNkulunkulu ngeke kwena. Uzokholwa yona yonke into abantu abayikhulumayo leminyaka ngemilomo yabo ngoba abantu balambile, abantu bagcwele inkanuko, abantu bayashayela bashayela uSathane ukubadukisa abantu abaningi njengokusho kwaJesu. Athi baningi abayoza kubantu bazibize ngoKristu noma egameni lakhe badukisa abaningi. Uma kungenxa yabakhethiweyo nalabo bakhethiweyo bebuya kudukiswa kepha ngomusa kaNkulunkulu uma bebekezela kuze kube sekugcineni baya kusindiswa. So uma ungenawo umoya engcwele awukwazi ukuhlola umoya. Uma ungenawo umfundiso okhuluma iqiniso noma uhola umoya engcwele awukwazi ukwahlola imimoya. Ngokuba yini? Wena awulazi izwi kaNkulunkulu. Ukholwa ukuthi khona into ethiwa igama likaJesu. Igama likaJesu lifakazelwa imibhalo. Imibhalo neBhayibheli izindaba ezifakayo kuthiwa isibonelo salabo ababengaphambilini ukuthi bahamba kanjani. uNkulunkulu washaya kanjani? Wasala kanjani isihlanu? Wawathatha kanjani abafaka eKhanani? So lezi zibonelo lezi ezikhona zitshela wena zigqugquzela wena ukuba mesaba uNkulunkulu. Ugcine imiyalelo yakhe. Njengoba kubhaliwe-ke lithi iBhayibheli njalo uhlezi kuthiwa kulotshiwe. Mawucabanga kusuke kulotshwe kuphi? Kusho iBhayibheli uqobolwane. Lithi kulotshiwe kusho ukuthi lento le bayithatha kwiTestament elidala elalibhalwe ngabapostoli nami ngabaprofeti kaChristu. So njengoba uJesu ethatha ethi-ke kulotshiwe ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kepha ngabo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Mina imfundiso enginikiliwe nengishumayelayo ukuthi abantu ababuyele eBhayibhelini. Awushiye iTV neDStv. No la handa pa TV ukuthi badedela kancane. So ona handa bafundisa lutho oluphathelene nokulunga. Ubona yonke imikhuba yabantu abayenza ezindlini zabo but ayibonele emgcweleni ngoba akashunyayela uJesu lapha. Kepha kufakazela imisebenzi yabantu abaphila ezweni nawe. Awunike incwadi yamangamasehlo 1 lapha verse 21 noma 29 futhi ukhombisa ukuthi uma uthanda lezi zinto kakhulu khona iBhayibheli elishoyo. Lithi abona yabona abantu abenza isono lapha TV nalabantu abenza isono lapha ku TikTok, abantu abenza isono ku Facebook. Nawo busy lapha yawo busy uyascroll uyajabula uyahleka uyahlekisa umfana zezintombazana. Umfana ubukise kwamama wona uyahleka wenza amahlaya. Kepha lo muntu lo lento ayenzayo le lithi iBhayibheli owesilisa angagqokisi noma ngembathi owesifazane. Nowesifazane ngembathi owesilisa ngokuba yilowo nalowo owenza lokho uyisimlengiso phambi kaNkulunkulu. Wena-ke umzalwane umfana uzenza intombazane lapha wenza amahlaya wenza yahlekisa wena yahlekisa le wasubona nonayini nawe mbonisa nontana kuyahleka kumnandi umuntu wenza isono abantu bajabula lesono. Manje-ke wena umunye nomoya kaSathane ngokuba uhlekiswa yini ujabuliswa yini izinto zikaSathane. So ingakho iBhayibheli mawufunda le ncwadi yamangamasehlo 1 iqala ithini? Akubona abathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu. Wena-ke umzalwane uyalazi iqiniso. Besazi lesimo sokulunga kaNkulunkulu. Sokuthi abenza okunjalo. Ukuthi abantu laba abantu abenza izinto ezimbi lapha ku TV na ku TikTok na ku Facebook na ku Instagram Bafanele ukufa. bafanelwe yini? Ukufa. Bafanelwe ukufa. Hallelujah. Abenzi lokho kuphela. Abona labo abenza lokhu wena ukukayo kuphela. Kodwa babuye bavumelane nabakwenza. So ngesikhathi uhleka lapho kuba lo-4 ujabuliswa ukhohlakala komuntu waka TikTok ubona ke funa abantu abazobukela udesperate ukhathazekile ukuthi ubani abantu abazomlandela ukukhohlakala kwabo. So uthola ama-likes uyakhokhelwa futhi. Into esifazane kade shutha nje igqoke kahle kancane isikhuluma iskate esale nge-tight
siyaqala bese shutha usethi kanje umfana kanje eshutha kahle right siyaqala siyajima sefuna verse 6 pack siyaqala ukuthi isithombe ufuna verse 6 pack wena hamba uyolike wena umuntu dayisa upende le-makeup uyahamba lapho ku-Facebook uyozipenda lezi zinto uthola mahali ukuze abanye abantu bazithenge futhi uyazipromote usathane ukuthi uyakushayela akakutshela ukuthi angekushayela manje ukunika ubukhazikhazi wasemhlabeni uJesu ukuthi beselima lapha kwincwadi yaMathewu ukuthi umoya wasumbonela entabeni befika entabeni usathane wayesemlinga ngoba ebelambile wathi thatha lamathu waphendula izinto athi uJesu ulotshiwe ngeke aphile ngesikwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu bese athi amthatha amuse phezulu kwethempeli athi ziwisi ngokuba kulotshiwe ukuba uma uzwisa uNkulunkulu uyakuthumela izingilosi zakhe ukuba zikunqabe angayekuyekela ukuthi uqhuzuke nasekheni ayiJesu amtshela ukuthi ngeke ngikwazi ukulinga uNkulunkulu ngoba phela uNkulunkulu usathana ethi sibulale ukuthi wena uthatha ukuphila kwakho kunika uNkulunkulu akuhambanga ukuphila kwakho ngesikhathi esifanele bese fika isikhathi lapho abantu uJesu usathana kanye ngeke uJesu ngalokho esamthatha amuse entabeni amkhombisa ubukhazikhazi bomhlaba athi uma ungaguqa lapha ngwami ngizakunika konke ukubonayo ebona indaba le so nawe ebuka eTV lapha kuya-advertise yonke into izimpahla i-makeup into zokufakelwa ama-eyelashes nako-Instagram nako-TikTok lezinto zikhona uma nje ungavuma ukuthi wena usebenzele usathane nawe ukhambise ngalezi zinto uzakunika lonke lolu dumo lokuthi abantu bakubone bakuthande bapress like kube nama-million views abantu ababuka umsangano wakho so we understand ukuthi umuntu owenza isono lapha ubiza abanye abantu ukuthi beze esonweni ngisho abazalwane bayaqhubeka ngenxa yabantu abenza ukukhohlakala lapha kodwa nje wena bamodela benkulu ko-TikTok nako-Facebook sekudayiswa ngemzimba ndlela zonke ngokuba abantu obaba abadala sebelahlekelwe isimilo sehlezi ngenxa yokuthi usengene umoya omubi esontweni lento iyafundiswa ukukhohlakala ngifuna ukuthi ngiyifundise lento ukuthi eBhayibheli liqondile kepha abafundisi abathuka usathane bafika bazomkhohlisa umfundisi ozokutshela ukuthi ekamerweni ukuze ubambe umshado wakho kufuneka ispice izinto ufaka ama-spice isikhohlakalisa sathane lezo ngokuba ingakho abantu behamba abazalwane beyobuka amavidiyo cansi pornography ku-YouTube ku-internet babuye bazokwenza izinto abazibonile lapha ubaba-ke ithole ukuthi umama uphila impilo yobudlwane noma wena uthathe umuntu ukuthi uyamthanda noma uyathande uya-understand ukuthi uyaphila impilo yobudlwane kepha bese fika emshadweni usetshela ukuthi phela kufanele umshado wethu sithi uspice sifaka ama-spice akho ama-spice la angaze ngibone intsha yenza izinto ezinama-spice angaze ngibone inkukhu yenza into enama-spice angaze ngibone inkomo ifaka ama-spice kepha abantu abalalisa kwezintsha lonto leyo uNkulunkulu akayifundi ngokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini right kwincwadi yeGenesis sahluko 1 yabona iqiniso laNkulunkulu limile angeke nami ngikwazi ukuthi ukuze mhlawumbe ngizokizwa kahle ngizame ukukhupha isoka awukwazi ukukhupha isoka ngoba iyona incwadi ezikhulumelayo lapho khona uNkulunkulu kwincwadi yeGenesis sahluko 3 right nasolisa from verse 16 uNkulunkulu ekhuluma no-Eva u-Eva ukuthi ukhohliswe usathane namhlanje usathane usakhohlisa abantu besifazane kakhulu abona izinto ezi-advertise ku-TV izinto ezoveza imizimba yabesifazane izinto abazohloba ngazo amacici opende basemlomeni izinkophe zokufakela bakhunda abashiyabo bafaka ukufakelwa ukuzishintsha pende izinwele babe imbalabala so umuntu ongazi lutho ngokulunga kwaNkulunkulu ubona ukuthi umuntu wesifazane ozakhile ngezinto zasemhlabeni ezimfakela isibhalo uyababa muhle so kanjalo-ke nalezi zinto lezi eziletha abafundisi ukuthi ukwazi umshado wakho kuphela kufanele uspice izinto ekamelweni unkosikazi wakho ahambe phela umshado kumnandi ukuthi lezi zinto zibe mnandi akho zinto ezakwamnandi la ngokuba asiselelwanga ukuthi sisinonge impilo yasekamelweni simele ukuma lento lesifiswe khona ithi-ke incwadi yeGenesis sahluko 3 verse 16 wathi ngowesifazane uNkulunkulu wathi ngowesifazane ngizakubangela ubuhlungu obukhulu umuntu wesifazane ongakazazale ngalesikhathi kepha uNkulunkulu wamtshela into eyizokwenzeka kuyena ngenxa yokuthi usevumele usathane akekho umuntu wesifazane okwazwala kushukela ezifana nje ovele wathumela umntwana kwamnandi
bonke bafikelwa imihelo basikwe kube buhlungu ufika isikhathi sokuthi sekuzofika umuntu emhlabeni umuntu wesilisa noma wesifazane umntwana uza kabuhlungu emhlabeni kwaziwa umama lobuhlungu ekukhuleleni kwakho uma sophulelwe uyakubeletha abantwana ngobuhlungu uyobeletha abantwana ngobuhlungu ukunxanela kwakho imali ukunxanela kwakho ukuthi ukulangazelela kwakho kuya kuba sendodeni yakho manje unamadoda ukulangazelela kwakho kuphi uma unezintombi ke wena ke waphela neBhayibheli sizokutshela leli ngizokutshela yona manje ngoba mhlawumbe ungathi ngisho lokho wena ufuna support lokho wesifazane lema lithi owesifazane ukunxanela kwakhe ukulangazelela kwakhe kuyoba umuntu aganene naye yona iyakukubusa indoda ebanjani iyakukubusa akushiwo ukuthi indoda yokubusa ukuthi kwenzise yonke imsangane kamerweni yayizolo nto le so uma umuntu wena ushadile uthi phela sina sekuyindlela yethu ithela abantu abashadile ukujabula akushiwo ukuthi ziphathiseni kwezinto ngiyaziphathisa kwezilwane iyakubusa kuphi iyakukubusa wayesethi ku-Adam so uma ethi iyakubusa noma ngabe umuntu uthi misa kwenja noma ethi gibela ngaphezulu awuyikuvuma le ngokuba ilona lento le ukuthi emshadweni abantu besilisa bagcine sekuthiwa badonswa ngamakhala because umuntu begibela ekamerweni kufanele ubuse naphambi kwabantu uzoyenza lento ukugibela ekhaya ebuhlungu welento ngoba ngiyakhuluma phambi kwenu kepha iqiniso ngoba yini lithi iBhayibheli awukwazi ukuthi ke wena wesifazane ubuse phezu kwendoda ngokomthetho kaNkulunkulu ngokwendalo uze kuye kule ncwadi le bright le ethi lapha kwincwadi haya sikuredi uqala kaThimotheo sahluko 2 kusukela kuverse 12 right ncwadi kaThimotheo yokuqala sahluko 2 kusukela kuverse 12 dinike kepha angivumeli owesifazane ukuba afundise angivumeli owesifazane ukuba bafundise nokuba abuse kusho iBhayibheli uma ukuthi wayefuna insindiso bese uzothi ayikese ubizile ngemina ukuba ngizovula ibandla ngishumayele kuphi khona nje iBhayibheli kuphi lo Jesu ubizile ubani kumele simkhona mzalwane iBhayibheli noma uwena kepha angivumeli owesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezu kwendoda noma njani nokuba abuse phezu kwendoda ungathi abizwa lento uma usenza isimo wena noma ngabe usenza isiwula wena qobo lakho ngoba iBhayibheli aliqoshela ulimi lakho eliqondile angivumeli owesifazane ukuba afundise akukhulunywa ukuthi ufundise esikoleni ungafundisa esikoleni akhuluma ukuthi ufundise mhlawumbe ubhukuda ufundise ubhukuda bekwenze ubhukuda kepha bese kuthiwa endlini kaNkulunkulu ngoba le izobalansisa iBhayibheli angivumeli owesifazane ukuba afundise noma abuse phezu kwendoda so uzibize ngendoda kepha phambi kwakho umele owesifazane uyafundisa endlini kaNkulunkulu ngokomthetho kaNkulunkulu akuvumi amasukuma aqule amasukuma afakaze kepha waqala wavula iBhayibheli waqala ufuna ukushumayela wathi inkonzo iphethwe uyena mina bengikhona ngosukuma ngiphume ngomnyaka hayi ngoba ngizonda phela angikwazi ukuthi ke ngizothi nginazi iqiniso ekubambithi iBhayibheli akubona kuphela abenza lokho abafanele ukufa kepha yilabo abasizakala ngani nalabo abenza leso senzo sifanele ukufa nabo abasizakala ngabo so uma ngizohlala mina ngiqhomolozela amen haleluya amen sukume umntwana ngikhohlisa iBhayibheli ingumvumela ukuthi enze lento ayenzayo bese omunye befuna ukuyenza lento ashike phoso yini uma ngeke umfundisi khulekani fakazani lezi bathi ungashumayeli ukuba iBhayibheli mina ngeke lishintshele wena uma unganikwanga lokho uphinde uqhubeke right ufunde le ncwadi bese uMabili yasikoleni 14 verse 34 uzokala from 33 34 nokuba abuse phezu kwendoda angivumeli ukuthi abuse phezu kwendoda so ukubusa phezu kwendoda kusho ukuthi uma ukuthi imele izimkhuba yini ngiyabusana noma umunye umnika igunya lokuthi enze into haleluya engafanele ngoba uyayenza naphambi kwabantu lokubusa ngakho abafundisi abaningi kanje bile qondile kanje elishumela iqiniso athola unkosikazi athi ayibeke mina baba le ndaba le yokuthiwa singayifaki into lezokufakela yikho right ifanele isibe bahle athi umfundisi uqinisa ikhanda kuthiwa phela ngeke usayithola inami mfundisi la kusofa
aqala ngobe mfundisi bazalwane umoya engcwele ukhulume nami ebusuku wathi bazalwane nye sisingaphansi komusa sengaphansi komusa bazalwane akusana inkinga nje usuka eziphilela ukuthi ukhululeke uzenze ube uNkulunkulu webathanda abantu balabakhe bebahle. So ungalazi ikhanda lakho ufake lezi nzipho zakho uNkulunkulu uyathanda phela sithola umusa lo mfundisi lo useqalile manje ekhaya unkosikazi yamgoba. So unkosikazi okulandela azothatha usofobomvu azobeka la afuna ukuhlala lapha lu4 abalo 4 kwinini usiyasukuma usefuna ukufundisa athi umfundisi akekho kuthiwa ibandla uzoba nje uma umfundisi ngoba iBhayibheli akekho uma umfundisi akekho uma umfundisi. So akufanele sizicambele izinto ezizokwenza ukuthi sigcine sesizibona sinamandla okwenza into wrong ngoba siyathanda ukuthatha amagama lokuthiwe ama-title ngokwesingisi noma isihloko yinto okumele isekele into yonke khona. So isihloko kunenhloko ngaphezu kwesihloko. Inhloko uNkulunkulu, isihloko uJesu bese ekhetha-ke izihlokwana la abaprofethi, abafundisi, abavangeli, abapostoli nabelusi. So uJesu ukwenze kwanomthetho konke. So sekuyabala lokho siyasukuma nebhluku elimthethayo namaqwayiqwayi nezinwele zikaJezebeli nezinzipho ezinde uzoma lapha kwenu uzonivumisa uJesu. Asayina uJesu eBhayibheli sekuJesu wasebandleni lalo bandla manje lo mfundisi ukuba ibandla lakhe. So sekuyoba ibandla lakaMthembu nomuzondi uma sefile isikhundla sakhe ngeke sathatha umuntu ogcotha umoya engcwele sesothathwa indodana ukuze lengcebe engena la ikhaya ngeke saphuma. Ukuba yini umfundisi udlule ukumela iqiniso nokuthi amle usekelo seqiniso. Vele leBhayibheli bagende ngeshumela abantu abaweak abantu bafuna ukufundisa abantu ngendlela zikaNkulunkulu ngokuba iqiniso likaNkulunkulu liyababa. Ifuna abantu abakwazi ukuthi bakhulume nje kanjalo. Awukhulumi ngokulimaza, ukhuluma ngokushaya umoya obambelele lapha enhliziyweni yomuntu. Ngaphakathi enhliziyweni ngeke uthi khona yiningi leyathu right Matthew 15:18. Ifuna ukukutshela ukuthi uNkulunkulu udila lenhliziyo enhliziyo yakho yimbi. Uthi ke kwenye incwadi inhliziyo yimbi. Umthakathi. Ubani ongayazi athi mina Jehova ngoba ke umuntu umahlulela ngemisebenzi yakhe. Imisebenzi yakho iyaziwa uNkulunkulu. Akekho umuntu ongoli but akusho ukuthi masivune isono. Isono ngeke lisinqeqe. Isono siyangilimaza siyangidonsa singiholela emnyameni endaweni emnyama yokufa. So msisenga njini isono? Asinqeqe isono. Isono ngisono siyanyanyisa. So uma kukhona ispoon nefosholo angikwazi ukuthatha ifosholo ngithi ispoon esikhulu. Ifosholo. Ispoon. So angikwazi ukuzojwayela hayi ubufebe bese ngithi mina hayi ukuthi nje usuke wamthanda wahlala naye ithi umfebe lo le. Bongayithanda lo gama ukuthi awakulungeli kwamina iqiniso loNkulunkulu. Haleluya. Ukukhanya okukhanyile phambi kwabantu naphakathi kwabantu labo bamukele izwi thiwa liyabashaya. Limshaya umuntu limcwecwa limbulali liyamcwecwa isuse wonke amakhakhasi isuse wonke izigogo ngabe zimnamathele lisuse yonke into likwethe namivala amehlo akho liyankulu kuvuleka amehlo. So mekukhuluma iqiniso uthi amen ngokuba iqiniso lisebenza lento le efanele lenze umsebenzi wayo ngeke uzikholwe usashaba iqiniso wena bekhuluma iqiniso uthi yabona ukukhuluma nami mina ngeke ngisasonda la. So uyahamba uyakongela abanye abantu ukuthi uhlale kahle. Hayi mina ngaphuma nje lapha ekukhulumela nomhleli ngokumhleli nje ukhulumela ngabantu. Udlula umamukela iqiniso ulimlungise. Wabona ukuthi balekela kunama-umbrella engikhulume ngawo manje. Afuna vele abantu abajikile abafuna ukuhlelwa into abazoyizwa ngoba amadlebe abo kanjani ayebathi. Amen. Praise kaNkulunkulu. Thula umfundisi othi mebona ukuthi yabona kunekhuluma iqiniso ngeke ngikwazi nala ngeke saba mina. Sezowathi ngeke ngiyofundela ngomfundisi. Esebuya lapha yami. Haleluya bazalwane. Haleluya. Moya engcwele ayithanda bazalwane. uJesu Kristu inkosi yakho inkosi. Uthini uJesu? Uthini uJesu? Uthini? Ngabe ufuna uJesu ukuthi siqhubeke sihlale esonweni cha.
Nakanye uthi ke uma sesifika maqondana nesono singabuye siphile kanjani pho empilweni. Umoya Oyingcwele uzalwane glory. Oh Jesus Christ. Umoya Oyingcwele uthi mawunayo nawo. But ukubona kwakho umoya Oyingcwele uyaphuma ngoba uyamuza kubo. Uba lo ngakufakele wena kusekho. The moment ukhala isono akuthatha isikhathi singakanani ukuthi ufune ukuxolela ngoba ukubona inhliziyo yakho ukuthi iyazisola. But uma uqhubeka usikhuluma isono, noma uNkulunkulu uyaxolisa, uNkulunkulu phela uyazi nawe iphile enyameni, lokushaya isono nenyama nemlungenge mfolo nenyembezi nombese. uNkulunkulu uzobese ufile aphinde kwashidele futhi. Ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi ke ufuna inhliziyo ephendukayo. Inhliziyo ezisolayo bethuka ke sithole umusa uNkulunkulu uthi ngiyangixolela hamba ungakusona woza kumina uyisona uzophenduka ngokulungise ube lento elifunayo uma ufuna awukhohlwe. So enhlizweni yomuntu uthini ke njengoba phela abantu basuke bathi ke uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho ibonakaliswa ngendlela ogqoka ngayo, indlela okhuluma ngayo, abantu ohlala nabo, nempilo ephilayo iyaveza ukuthi inhliziyo yakho wena awukwazi ukuthi ke uzohamba ehlahle samahora ufike ukulamula. Awukwazi futhi ukuthi ke uzohamba esihlahleni samakhakhasi noma khona lethiwa ukuthiwa yini ukubila ngobeva khona lokubilayo yini lokubila lezihlahle ezibukwathi amabheri amajikjolo. Awukwazi la amajikjolo ufubile amagrapes. Isihlahla samagrapes nesihlahla samajikjolo sifana. So mase uswela umsemndeni wamajikjolo ukhipha amagrapes uyabona into wrong. Ingakho nje sizobabona ngani ngezitshelo zabo. Uba ukwazi ukuthi ke ungaphila ukhonza amakhosi amabili. Ukhonza le enye le besayitshelela. So ivangeli understand ukuthi likhuluma nawe ngaphakathi ukuthi ukhumbule ukuthi athi uJesu lapha kwincwadi Isaiah 3 verse 19 athi bonke engibathandayo ngiyabayala basole noma ngibakhuze. Athi nawe shisekela uphenduke. Athi ngimile emnyango ngiyanqonqoza. Glory to Jesus Christ. Lowo ovulayo ngizakungena ngiye naye. uNkulunkulu ufuna abantu abanhliziyo zabo zizonamathela kuyena. Ngeke ukhonze uNkulunkulu nesono. Ukulisona sawaba phambili ngokuba simnandi ngozindonke. Ungona umuntu othi angikholwa mina. Uma umedaba noma eselele lapha yakhe uthi umzalwane kuthiwa wazwa isidakwa umsanele, wazwa isidakwa umhlelo. Akana ndaba. Lapho mase umzalwane soyabe sontela lapha ejoyintini somdakiwe. Amen. Amana ngesi. Awuthi umzalwane. Akangile ngeshisa mina. Bangasi kahle bangene ngeshisa mina. Sayidala uphelile. Sehlamba ihlambalazeka igama lokungcwele ngenxa yakho. Amen. So igama lensindiso njengoba kuthiwa insindiso liyakwazi ukuthi lizimele, alidingi ukuthi ulimise. Wena ufuna ume ngalo, hayi lona lime ngawo. So wena uma ukuthi uNkulunkulu uthi ngizokuphilisela ngoba wena usivivi, awushisi, awubani, usivivi. Bekungcono ukuba uyashisa kunokuba ube sivivi. Ungcono uma ubanda ukuba uyacacisa ukuthi ubiphi. Uma uthi awukholwa akusuke nje ukuthi awukholwa, uhlale ithina ukholwa uyabanda. Bese uzothi uyaxabalaza, hayi ngiyafuna ukukholwa lapha, ngifuna ukudlala nami into zaba semhlabeni ngala. Uzogcina into semhlabeni ngokuba uthi ke angibona bonke abathi kimi inkosi abayokungena embusweni. So sibheke leyo nto leyo singathi inkosi bese sisalele. Nami ngiyacela uNkulunkulu ukuthi ngingabi umuntu omemezayo eshumayela ishayo ngibona lo ephenduka abantu bese befika ithi inkosi ethi angikwazi. Isabelo sakho silapha. Amen. Sengishumela ngeke ngenyuka mfethu ikhambi indawo ngaka kuphathisa abantu kepha manje mina ngazini. Amen. Ngenxa ukuthi nami nje sengibona ukuthi ayingeshumayelele. Imnandi le nto ukuthi abadlamu lawo bese eqale ngizibonge mina ngizikhukhumeze. Sengibona ukuthi abantu benza intando yami kanti mina sengikhohlile ukuthi ngiphathisiwe. Bengisitshe efana ngabe sisebenziswa uNkulunkulu sengisitshe sisebenzisayo. Sengiyazihlobisa mina ukuthi abantu bezwe ngami bagcwale ngami, abantu fike bagcwale ngami. So imina abantu sengibaphethe ngohlelo. Angisakhuluma iqiniso.
Iqiniso uma lingenayo indawo kuwena liyakuphimisela likhiphe. Uma uNkulunkulu efaka lento okungcwele kuwena uthola umusa. Hayi ukuthi nje uNkulunkulu umusa. Wena uthole umusa ukuba ayigcine nobuzo esikhobweni. Khona le nto ikhohlwayo ukuthi isihobo sikhona. Isihobo nje sikhona siyashumayela singayo ukuthi afunakala. Uyaphuma ungathoka ungasenzi izinto ezifuna uNkulunkulu. Besikhobweni. Isabelo sabantu bonke abangafunanga ukwenza intando yeNkulunkulu. So inhliziyo yomuntu ke nje uNkulunkulu ayishayayo uthi lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 15 verse noma ngicala from verse 7 right kuzobe sengidlula nje kulezi ezinye izincwadi. Bazenzisi Uthi ke uNkulunkulu ubebeza ke uJesu ubebeza ke abaFarisi abafundi bakhe bafike bazithele nje badle. Kepha kunemfundiso enikwa abantu abadala ukuthi awukwazi ukuthi uma ubuye ezitolo noma uhambile bese uzodla vele udle kufanele ugeze izandla uphinde ugeze namabhoko kube clean. Manje bese bethi bayakwenza lokho abafundi bakhe bazidele nje seyabuza ukwenza yini abafundi bakhe bangaqini usiko akuyona kuphela imkhuba nosiko ngezandla ngaphambi kokuthula xuba ngaphambi kokuthulana. So understand ukuthi izinto lezi ongazenza akulona icala. Kepha uNkulunkulu into emcasulayo ukuthi lezi zinto lezi eziwusiko lemkhuba zihanjiswa phambili. Imkhuba ke izinto ezi usiko into ongeke uzuthi isono. Kepha leyo nto ozoyiqhuba ngaphezulu kokaNkulunkulu. Ngoba ngizothi ukhulisa umntwana esena 21 or 18 ukuthi nje umhlabele isibane ubonge ukuthi uziphathe kahle. Awonanga uNkulunkulu. Kepha wathi uhlabela abantu abadala ukuthi bamsingathe so uyona uNkulunkulu. Ngoba yini wena ubongeke ngisho umzali wakho umbonge saphila uhlaba isibane ubonge egameni likaNkulunkulu awonanga. Indaba inokuthini wena besubiza no yabo gaga khona leshilo ubabize bonke abantu abake baphila ukuthi ibona abaphethe lo mntwana noma bamqamba mama. Lento lezi uchaphela uNkulunkulu ngoba so uma ethi ke kwenziwa yini abafundi bakho badle ngezandla bayeke usiko labantu abadala bangagezi izandla babezulu. Uthi uJesu nini abantu nabazenzisi ngokuba imiyalelo waprofetha kahle ngani Isaya ethi waprofetha kahle ngani Isaya uthi lesi sizwe singidumbisa ngezindebe zomlomo. So izindebe zethu sikhuluma sibe bade ngemilomo sikhonza uJesu. Sabantu abakhonza uJesu ngemilomo kepha inhliziyo yaso ibude. Inhliziyo mina ngathila lenhliziyo bekuthiwa kuyo ukugcwele mina ngifuna ukuzwa. Uma umuntu onokugcwele ngifuna ukuthi mekhuluma ngizwe into ephuma enhliziyweni yakhe. Hayi umuntu okhulumela ukuthi abantu bamuke kahle. Mina ngasho mayiBhayibheli sikona ubuye imfundiso yakho ngiyabuza ukuthi lo uyafufusa. Usakhuluma ukuthi ashaya abanye abantu not ukuthi ashaya isona. Ulwa nabantu. Amen. Uba ufundisa umpongose abantu bayamthanda. Kepha angikhuluma ngikhumbule nje ukukhuluma amaBhayibheli lokela ngivule iBhayibheli. Yabona nje ukuthuka abantu nje. Sikale singi ukuthuka abantu umpongose akakufundisi ngokungcwele kepha abantu bayamthanda. Ukuba ubona abantu abaningi bebezothuka abanye abantu bathatha izinto ezifuna umpongose baziposte kuma-status. Kepha uzothatha ukuthi ke thatha uJesu la uJesu. NgeBhayibheli uthi uJesu abantu abapost because yini bafuna lezi zinto lezi ezokwazi ukubalwe ngazo nabanye abantu. So uSathane usebenzisa khona abantu abasebenzisa igama likaJesu ukuze abantu bangabesakholwa bashayane ngezinto ezisho abafundisi. Yabona bengiphosa ukuthi ke hlukana namadlozi, hlukana nofebe, hlukana ngoba bhalwe phansi. Bese ngithatha ivesi umuntu okwenza amadlozi ngeke aze angiphoste. Bamenza ukukhuluma izinto ezokhombisa ukuthi ngithuka omunye umuntu. Usho umuntu osebenza ngamadlozi. Uyayithanda lento ayiphoste ku status. Ngoba ayifakanga uJesu ukuthi akahlukane nani namadlozi akhe. So izinto zikamoya zikhulile mina mzalwane ngixoxa ngizibone njengoba ngimncane kangaka ukuthi insindiso ayiningi ngeminyaka. Nokuhlakanipha kwaNkulunkulu akuhambi ngeminyaka. Uhamba manje ngokuvuma ukuba yivesi kaNkulunkulu azosebenzisa. So uthi uJesu uphenduka izifebe nabathelisi bese umzulu kaNkulunkulu bashiya abantu abazitshela balungile. Ungazitshela ukuthi ngibona umuntu osafebe umuntu khulekela hlezi ngisho njalo mina ngoba nawe kuyenzeka bona ukuthi ukhulekela
Sina abazalwane kufanele sibe ngabantu abazitshela bangcono nabanye abantu. Kepha kufanele ukutshela abantu iqiniso, not ukubatshela kuphela. Phila phela impilo eveza uJesu phakathi kwabantu. Ungabi nomona, ungabi nenzondo, ungahleli, ungayintshontshi, ungahamba mama, ungahamba ufakaza ezindabeni zamanga zona ethi hayi lo mhlengi kube khona uthe. Bese kuthiwa uJesu kwakuphi umhlengi. Lokho sibangela umsindo ngoba uJesu ayengakwazi ukuyiphila, awusiyele. Kulula abantu basho njalo kuba wena awukhazimulisi uJesu. So understand ukuthi ke uma kuthiwa nini abazenzisi ngokuba nikhonza uNkulunkulu ngemilomo enhliziyo zikude. Zikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze. Bangikhonza ngeze. Befundisa izifundiso ezimiyalo yabantu. Thatha imiyalo yabakwakho. Thatha imiyalo yabakwakho. Uyenze kube yona ozophila ngayo. Kube yona ezokuhola bese uNkulunkulu umbeke eceleni. uNkulunkulu umthatha yena ukuzwa engazi ukuthi uyathini ngekho kwakho. Umthatha serious ngokwakho. uNkulunkulu umthatha kancane. Baba wakho uzofa, baba wami wafa, uma wami wafa, mfowethu wafa, ugogo wafa. Kuba babe nikuphila phakathi ngabe baphila phakathi. Manje akukho ukuphila phakathi ngoba lithi iBhayibheli abafileyo abasabele kwabaphilayo. Amen. So uma ngekho sabelo, angithuki impilo umuntu osefile lengithi amadimoni. Lithi iBhayibheli ngihlabela amadimoni. Ukuba lo muntu osefile akana sabelo kwabaphilayo. Amen. Angithuki igama lakhe ngithuka ngisho lo moya lo obizayo akuyena into kimi. Amen. Akuyena. Amen. Hallelujah. Akuyena lo yena. Unikwe wena isangoma. Amadimoni sathi abantu abadala bahlabela imbuzi, wayefuna imbuzi ukuba akaze asebenze, uzazi ngizoyithatha imbuzi ngoba ngisebenzi. Wisigqila sikaSathane. Amen. Ngile verse 18 bese ngiyela incwadi kaJohane sesihluko 8 verse 21 break. Kepha okuphuma emlonyeni, izinto eziphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni. Amakuphe Enhliziyweni. So uNkulunkulu ukhuluma nani? Lenhliziyo egcina zonke izinto eziphila kumuntu. Uyabona njengoba usuke uzala ungazilutho, uyakhula le khona kwenziwa amasiko, bese ukhulile unemfundiso yamasiko. Bese kumele khishwe lo moya wamasiko nemfundiso zoba kwakho sekuyaliwa. Ngokuba lamasiko lawa akwenza ungabazi uyahamba uthi hey hallelujah. Amuza ukuthi ke umthandazi umakhosi ngapho uthideke. Bese sonke Facebook yagida wenza yonke le nto abuyenza yonke. Yaba ngapha khona isizulu sathi ukhamba sephuma umoya. Please you Jesus. Yes. Lo moya lo unomyalulana. Hallelujah. Ufuna ukubisa zonke izinto ezisentha uJesu uzohlukanisa. Yilo. Amen. Jesus. Uthi uyakholwa esontweni faka iziphathu ufakelele izithambo esandleni. Yeah. Ufakelele intambo esinqeni. Yeah. Fakelele intambo emqaleni. Yeah. Ukholwa kanjani esiphandla? Isothe uNkulunkulu uzosilungisela ngenyanga efile isikhumba seshe. Yeah. Ejelela. Uthi usindisiwe. Emakholeni eshuka inhlangene. Kuye sonele inkosi beshisa inkosi efusele. Ngizwile. Ayi bephula. Hawu bephula ayikho into eshiyelile. Bephula ngoba bephula kakhulu hayi. Inzili sobelezi. So inhliziyo njengokubuka komqondo noma ngokubuka kwamehlo. Thiwa amehlo ayiwindi lakho konke okungena ngaphakathi. So amehlo ayiwindi lenhliziyo. Amehlo lokho akubonayo ayathatha. Amadlebe nawo asebenza umsebenzi ofanayo. Ukuthi konke akuzwayo uma ungenakho ukuqonda umqondo wakho ungahlinzekile awukwazi ukuthi ukwazi ukwahlukanisa phakathi kweqiniso namanga. Kuyenzeka uSathane bese kuwena uza nemfundiso yeqiniso amesa ayibhexe namanga ngenxa yokuthi wena awambulelwe awunawo umoya ongcwele ubone sengathi lento iyona. So uma qhamuka umuntu ethi la ngiyona ngokwezwi athi hayi umfundisi wamgcotshiwe wangitshela nje ukuthi uJesu wafika kuyena wathi hamba nje uyoshumayela so ugcotshiwe lo mhlaba ngibona kwaNkulunkulu ungcwele ushabani sithi cha uNkulunkulu uthi mzalwane sathi siyakulela usisi wavula uqaphathi mhlali straight back amnandaba ne straight back sakhe uthi usendisiwe
bese kimi hayi sesiqedile ngithi phela ngokwezwi ukuthi uNkulunkulu uma sikhuleka umsifazane bamboza amakhanza. Wathi hayi ngisazobuza nje wathi ubani umgcotshwa azobuza umgcotshwa abumuza umgcotshwa. Umgcotshwa wathi hayi kwamama amandla kudala lawo eKorinte bathi balo wanika ibandla umqalisi wathi umqalisi wathi ke loyo nto yenzeka ngesikhathi sakudala kwabonakala ukuthi hayi abantu besifazane bemboza amakhanda baba amanuku bese beba nenkwethu babe nezintwana bathatha abageza amakhanda hayi bathi mina ngeke ngoba ngizoxabana nawe sisi angifuni ukukhuluma nawe yinike umjijiyelwa le ndaba hayi wathi uzoyenza imithi ngiyamshisa le nto ukuthi imithi sasine recording ayisekho recording mhlawumbe la right sasine recording sahamba siyo record sihlala phansi nabaxoxa ayisabukeka sikelelekile hayi basibingelele yabona babizana bonke bazohlala bafika labafana abancane siqale sihlale phansi sixoxe hayi bathi hambisana bengachazela ngevangeli yabo bese sifike le ndaba yokusemakhaya ayisiyaqala bayiphika sebefuna ukufaka izinto eziningi manje sikamoya ingcwele ukuthi hayi kwathina sibhabhatisiwe kahle sifuna ukubeka izandla yibona ukuba esinentshisekelo nabo babe nje ngathi ngithi mina ufuna umlilo wacinge ngasho kanjalo ngathi hayi uthathe umlilo wakho hayi ukuthi umthombele lo mfundisi hayi nami njalo khona ngikukhumbuza ngeke zami ngithi mina wacinge umlilo ngoba yini ubalekela iqiniso ngenxa yayindlu enkulu lapho khona bekhuthuza abantu behamba ngezimoto ezibizayo abantu esonweni abafundisi bayizithelelela ukuthi abantu bangahambi ngempilo eqondile. Umuntu mengasafike ebandleni kukhulunywa iqiniso uyofika hlale uma ubiziwe uNkulunkulu. Ngoba Yesu uthi ke bonke angaliwo baba ngeke baza basuse esandleni sami. So abantu ababizwa uJesu bafike bahlalela uJesu bahlalela umfundisi. The moment uhlalela umfundisi umngcwele wakho asisekho. Ngoba yonke into zokhuluma uthi hayi manje bamfundisi indabeni nje. Udlamini unamandla. Udlamini umsizile. Nami ngizofuna ukumbonga nje bayinikele no 5,000. Ikhombise ukuthi uNkulunkulu unamandla. Oh Yesu. Abazenzisi bakholelwa. Izwi laNkulunkulu mzalwane alikhethi mina njengoba ngishumayela nje befike ekhaya nami ngifike ngale ntumayela ngizilaze langa. Ngoba nami ngiyakhiwa. Amen. So you understand amandla kaNkulunkulu. Sithi iBhayibheli ngenxa yakho sithiwa izimvu noma sifaniswa nezimvu ezizabudala. Sibulawa usuku lonke. Kusho ukuthi izwi laNkulunkulu liyazi ukuthi enyameni yomuntu khona isono. So ukuze wayisono kwazi ukusincozula usibangule hlala kuJesu. uJesu akulungise ngemiyalelo yakhe nangemfundiso yakhe ekuholela ekuphileni. Amen. Okuphakathi. Amen. Bazalwane asiphileli kwamanje. Ngokusikhashana silana. Thina sibone ngathi isikhathi eside. Uthi omunye umbhalo ngokuba uNkulunkulu usuku olulodwa lufana nengulungwane. Nengulungwane usuku iminyaka engulungwane ifana usuku olulodwa. Ubheka uDavid akafika ngo-1000 uqeda usuku uNkulunkulu. Akhona oyedwa bazayinciphisa iminyaka uNkulunkulu bathi umuntu ngoba kuyena isono njalo esibusayo ngizakunciphisa iminyaka ibe 120. Ubhaliwe lapha kwincwadi yeGenesis. uNkulunkulu wayinciphisa iminyaka yethu yokuphila ngenxa yani yesono ukuthi uyabona ukuthi umoya wenkani uningi thina. Amen. Lezo nto le. So leyo leyo ukuthi umzalwane kuthiwa ngixolele. Hayi angizwi nje kahle le. Ubhedile. Avumi. Hayi umzalwane. Uyabona umzalwane ukuthi uJesu. Bonile Jesu bakwethethelele. Uthi umoya umbhalo ke uma ungathetheleli onabo. Wena uzakuthethelela kanjani kwamusizulwini? Usho ukuthi yonke lento le yethu yokuzitshela ukuthi thina inhliziyo zethu umoya mawuvumi. Yabona ungavumi umoya wakho ile khona ufuna ukuziphoqa. Mina mzalwane ngikutshelele ukuzenza indisweni ukuthi mesubonile ukuthi wrong. Vuma. Abazalwane abaningi nabafundisi ngale mfundisi esifundisayo abafuni ukuvuma ukuthi iBhayibheli ilungile. Bafuna ukuthi bona ba right. Athi yena usefundise lebandla usebenalo 40 years. Akanitsheli ukuthi uhambe uyothwala ngesikhubu samanzi. Uzisa insila ezidumbu. Uzitiye lensila negazi lagaya faka lapho lokho iphuzo yekile.
Inkonzo yetike lokwenza ukuphuza ikufa lokuthakatha kwabafundisi aba-12. Tshele mina ayiqiniso leli. Umuntu kaNkulunkulu akathakatheki ngokuba unembeza wakho umsuku. Imoya leyo thakatha ihambisana nabantu vele abalwa ngale moya leyo thakatha. Kepha lo olungileyo uphila ngani ngokukholo. And ukholwa kumenze ukuthi inyembeza wakhe ungasoleki. Noma umthakatha ethu uyambiza kaningi ngokuhambeni akuphehlela amanzi amnyama. uNkulunkulu athi nje ngeke uzumnike uzothanda ngokubiyelwe uthi wani babajisi ke mina ngipapajisa ngamanzi kuphela kube uphenduka yapha khona ozemva kwami yena uzokubabajisa kanye ngomoya ongcwele nangomlilo so umuntu uNkulunkulu ngumlilo kodwa la so ubiyelwe umlilo kaNkulunkulu ngasondela kwena ngoba ubiyelwe umoya ongcwele. So imaka nje ngifuna le ncwadi le yaphela bright ke usuzosuka la kule ncwadi ya Efeso sahluko 1 from verse 3 unginike lo ncwadi le kwanza understand ukuthi uNkulunkulu into asidalele yona yini and isizathu sizathu ukuthi wena fanele uncike eBhayibhelini ukuze ungezothukiswa abantu bonke abasindisiwe ukuba ngina senibanga esefaka umoya ukuthi hayi lela bandla labantu basehlathini senensindiso senimfundise nje abandisiplese ezinye izinto. Isikhathi ezinye ngeke zizwe eBhayibheli ukuthi ufika abantu bandubisi. Kuba yini umuntu okholwayo uhamba ngemap. Meka ukutshela unaye sekhona indlela entsha wethu hamba ngendlela yakho. Naye indlela ezobambelela kuyona ngoba iyona ndlela ebhalwe phansi ekumele ngibambelele kuyona. Hayi indlela entsha. So uthi umbhalo wePride makabonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu usibusisile ezulwini yes uKristu ngesibusiso sani ungamkeli ilizwi lokuzithiwa umoya angathanda ungakholwa iminyaka ungabonamkeli ilizwi loNkulunkulu ingakho lesi iBhayibheli phendukani yilona lo ababhathiswe egameni likaJesu Kristu khona niyokwamkelisa ini isiphiwo yizwi lokumele ulamkele uNkulunkulu bese agqokise amandla ukuthi wena izwi lakho yalamkela so khongiwe ngokwamkela izwi ukuthi liphile kwena libusa kwesa bonke lokho uNkulunkulu athi kuyeke uzokuyeka bonke uNkulunkulu athi kwenze uzokwenza kuba yini sekubusa amani izwi kwena. So ngaphandle kwezwi usakhona ukuthi hayi phela ibandla leli labapostoli leli elamaroma asikhona ngamagama sikhona ngezi uma ukuthi ibandla lakho liphikisana into ebhalwe phansi eBhayibhelini likaSathane isina kompethe kaSathane njengalokho asikhetha kuwe wasikhetha ke ngothando ngaphambi kokusekelwa ngaphambi uNkulunkulu wayesenakho nathi wesenathi ukuba sibe ngcwele wethi bese sakhile sakhe umhlaba wena ithi ke eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba wayesazi ukuthi ufaka umuntu ngoba wathi bese kwenze konke wayesethi masakhe umuntu ngokufanekiso kwethu asifunze. So uNkulunkulu lokho ukwenzele thina lomhlaba wakhelwe thina asakhelwanga umhlaba ngoba sakhelwa umhlaba kuzokwakha umuntu kuphela uyaqala bese kwenza umhlaba kepha thina sakhelwe ukuba sibuse kuphi emhlabeni sizoba uNkulunkulu abancane singoNkulunkulu abancane sizofa njengabanye amakhosi. Sibe ngcwele sifanele ukuba njani sibe ngcwele. So you understand ukuthi sibizelwe umesizo uNkulunkulu awubizelanga izinto eziningi. So uNkulunkulu bese akufundisa ukuthi lo nalo akakhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe ungahleli nomakhelwane wakhe ungabuzi somuntu obheka ukuthi ubani kanjani ebhlukwe lakhe lidabukile ngcolile wena ngabe ubona isimo ufuna ukumthola kahle umazi umfowenu umuntu asikwethu bedingile wena umsebenzi wakho ukuthi unamandla uyayizwa lento lefuna nasiyazi ukuthi lithi iBhayibheli. Amen. Lapha kwincwadi yaseEfesu right isahluko 4 lithi ke from verse 24 nembathe umuntu omusha ngoba umuntu omusha owadala ngokukaNkulunkulu umuntu kaNkulunkulu odala ngelizwi ekulungeni ukuthi alunge njengokulunga kwaNkulunkulu nasebungcweleni bani beqiniso bese kwenzekalani ngakho lahla amanga likhulume iqiniso yes yilowo naloyo nomakhelwana wakhe lokhu ningamalunga ngokuba thina uma uyilunga komunye yabona umuntu lo u5 inamalunga so menqonga lo muntu ngekuphinde ukwazi ukubamba ngaphandle ukuthi bekhona lamalunga. So uma kufa lamalunga lawo ukuthi lo muntu usebenze ngendlela efanele ngekuphinde so uma uhlekisa umzalwane wakho ngeke umuntu ozothandaza naye ubani ozokhonza naye
Ubani uzokwazi ukuvumisa umzakho mhlawumbe kuyena. Ukuba yini wena ufuna ukubukisa ngokuhlupheka nangosiza abanye abantu. So sifanele ukuthi thina sakhani njengabazalwane. Zungeni. Ungasizakani ngokubi komunye umuntu. Esithi right. Lokhu singamalunga omunye komunye. Yes. Thukuthelani. Noma mthukeke uyathukuthela. Ningo. Nami ngiyathukuthela. Kepha angifuni ukona. Angifuni ukukhuluma ngami. Ngingasuke ngekasuka ngithi hey azumuntu wafundisasula. But ke angifuni ukuthi ngikhulume izinto ukuthi akusilima kusheneza ukuthi kuyisilima kuyisidoma leso. No. Noma ngeke uzuphimisana ngomlomo uzokusho ngaphakathi. So kwema ukuthi lonto leyo wena oqala ngikucasula uNkulunkulu ucebisize mina ukuba kuyanikwa kulikwa bani kulikwa wena. Lo muntu lo yavele wonile ukuthi abone. Kepha kungaphindiseli okubi ngokubi. Kepha ngoba okubi ngokuhle. Ezona le pray kuna bazalwane abafundisi. Ufuna bakhombise ukuthi uNkulunkulu ke usekwenzela indlela. Bazoba nomona. Babe nenzondo. Kepha uNkulunkulu usephakamisile. Uzokusuka ubeke. Isikhohle ayisafundisi. Ubanga uqhekeke umoya wesifakamo phakathi kwabantu ukuphumelele abanye abantu bayenyana akufanele kunjalo. Labafundisi bahlezi betrenda bayalalela bathi benza ama-interview. Tshele mina into uJesu bonke wenze umnyama imiyovela ekhanyeni. Amazwi akhe ayafakazela ukuthi baningi ofuwe nezinto ezingakwazi ukukhonkotha, abafundisi abayizidakwa, abafundisi abayizifele, abafundisi nje abayiziphingi, baphinga nemimoya kaSathane bebele bakhuluma ngoJesu. Bese abathi ngiyabaphimisela amazwi. Baningi Thukuthelani ningo. Thukuthela ngoni. Ilanga malingashoni. Ilanga malingashoni isathi ukuthela. Naloku ufaka kufika uhlele ukuthela. Ungathi ukuthela isikhathi eside. Ningamniki uSathane. Ungamniki uSathane ndawo. Owebayo angabe eseba. Nayo indaba lekhona. Lo ontshontshayo akayeke ukuntshontsha. Kepha kunalokho akakhuthale ukusebenza. Asebenze okuhle ngezandla zakhe. Asebenze okuhle ngezandla zakhe. Ukuze abe nokwabela osweleyo. So manje why kunezinto ezitshontsha emsebenzini ongafuni ukuzilahla noma uziphikisela emsebenzini? Usindisiwe kepha kwenzeka ukuthi ke soma sakho lokuphila ufumbethe ilozo intontile uyebeka ekhaya ufuna ukumuzi othi ke wena uyakholwa kepha wakha izinto wakha umuzwa wakho ngezinto zomntshontsho. Amen. Hallelujah. Sebenza okuhle. Kuthiwa aneliswa lokunayo mawuhola 5,000 wena wenza izindleko zokuthenga osofa wo10,000 sekumele ukhokhe installment sika 3,000 sekuyaba manje awusakwazi ukukhokha nengane yakho ufuna isikole esiphambili uyahambisa isikole esiphambili uyofunda isikole lapho ukhokha khona 10,000 yonke le nto le awucabangi awungahlelo wena nje ufuna ukubukwa lapho sokuntshontsha emsebenzini uzoshisa abantu emsebenzini ufuna isikhundla esiphakeme emsebenzini why because uhlule ukwamukela ilona lo muntu oshisa emsebenzini unezingane naye uyakhohlwa lo uthi akahamba uhlupheka khona kuzomusa wena bese uzobuya la ukuthula bazalwane. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu bazalwane ungenzela umusa kuvele angathola isikhundla esinye ukhohlwe ukuthi leso sikhundla wena abawehlisa usuzipho lo muntu wesifazane okunikele isikhundla ubefuna nje nawe usathana usebenzisa yena ukuze ngcono ubheke wakho wena uxoshisa umuntu emsebenzini usathana usebenzise wena ukuze kunaba abanye abantu kepha mafika ukuthi uNkulunkulu ungcwele unike isikhundla esikhulu emsebenzini. Ukukhohlakala kwethu kwaziwa uNkulunkulu wazalwana inhliziyo. Thina siyathanda ukulunga phambi kwabantu usho uyalo nje sethi nini abafarisi nizenza abalungileyo phambi kwabantu kepha uNkulunkulu uyazazi inhliziyo zenu. Amen. Amazwi lawa ngishaya ukuthi ngingabe ngithi ngizoma ngikhulume noma mina into engiyithanda lento engasila ngiyithanda ama ngithanda futhi ukuthi ngenze into engasile komunye umuntu ukuze ezothokoza mina ngoba lokho kungenza ngibe isikhohlakala. Khohlakala ukuthi ngoba nami la kufanele ngiphice omunye umuntu ngaphela uzokubeka kahle. Lithi iBhayibheli makuba ukuthi uNkulunkulu ulungile wonke uqambe manje. So uma ngizoqambela mina uNkulunkulu amanga mina ngithola isigaba lokugcwele ukuze abantu bezokubuka mina kahle. Baningi eBride akungaphumi emlonyeni yenu nalinye izwi elibolileyo. So umzalwane nongakhatha. Kodwa umzalwane nemagama naye ngokusuka uchahayi. Futhi awuyenzi lokho. Umzalwane awu ishintshe. Manje nxa sisukusuka la. Enja iyezo mina nje bazalwane bayazi. Lapha ekhaya kunenje.
asifani nje nami ngisuke naye eHammersdale le yakhe ngifike eHammersdale le yakhe ngifike eHammersdale ngifike izofa isesimeni sokuthi ayinaki into ephakelayo inamazeze inamaqhizana isimanga angaze ngibe lenja angaze ngibe nothando lenja kepha eHammersdale ngaqala ukuvuka uthando lenja ngafike la nje ngayiphakela ngaphinde ngazama ukuthi ngijwayeze ukuthi ngijwayele yangijwayela ngabamba ngiqhutha namakhizana ngazama ukuthi ngibambeke manje ngigeze ngingazi lutho ngeke ya right kwaya nganemali ngithengela ukudla kwezinto ngayiphekela besidla nami angisekuthopito wami bengithi ngiyaphuma ekusengiyogijima nami uTopito usengilandela kahle uTopito ngiyabotha akafuni ukungena ngamakheli ibhaki uTopito ngifaka emqaleni ngilandela uTopito siyamona ngifike ngimophe emona aqala ngizwe uTopito bengekho uluma intambo leqashula ngibe semile la usehlile yabo imami ngimshaya singapheli ngiphinde ngimthathe intambo ngithenge intambo futhi ngimophe ngifike ehlele emndini abasayilo intambo so uTopito bengithi ungayenzi lona ngisho emgaqweni mesihamba angifuna hambe ngaphambi kwami ngifuna emva kwami bengithi angisho kanini ngithi ayo abuya jiki ezemva kwami bese goloza ezokwenza into ezofuna ukumlimaza mhlambe ezokubona ukuthi ushoshe imoto imali ngimshaye ngithi ngiyakhuza isuke ngizihambele aqhubeka ngilandele so uTopito njalo methi wena unama ngoba uya understand ukuthi unongozi bese abuya bheka ukuthi bengithi abuya jiki ezemva kwami angikhuluma indaba yenhlamba so bese ngifika naye la ngimdlalisa ngenza zonke bayathuka njani le ngithi ngiyawaza la eza kanje uyenza yonke into engiyishoyo so uyabathusa lo ngoba yini ngiyamfundisa kepha uma ungafundisekile ukhuleka phansi komzali ongenayo imfundiso uyathuka awuzwa wena ufuthi uyisha awubheke amadlela akho nje mahana nje awuzwa uyabona ingane iqalekisa ingane wayethethisa ekhanda layo khona le nto nayo uzokwenza ingakho iBhayibheli makungaphumi lelilodwa igama elibolile emlonyeni wakho. Phela ngithi usebenza esibhedlela, usebenza ejele, usebenza emgaqweni, ungakhulumi nabanye abantu ngakho. Ngoba omunye ukhuluma umuntu osegula esibhedlela. Athi yina ngakusafa. Usasinga sikazi umusho imithi kahulumeni. Kanti uNkulunkulu uyasebenza bro. Wena sokhuluma ukufakela. Omunye usumlahlisa ithemba afe ngenxa yakho. Unecala lokuthi wena uzange uzokhuluma ukuphila kwabantu kade bedinga wena ukuthi ukhuluma amazwi okuphila. So lento bomzalwane ukubuyisa ithemba kumuntu nesimilo. Uphile impilo esimilo ekhombisa ukuthi unethemba bese kuthi nawo abanye abantu benze umusa. Ngoba ngaphandle kobungcwele nokuthula ngeke simbone uNkulunkulu. Ngisho ungagcina ke ungafeki, ungaphuzi, ungadakwa ukuthi unomona ufika umuntu eswele wamncisha wesihogweni ufika umuntu ezocela amanzi wamncisha lesihogweni uqhamuka umuntu onqunu odinga usizo ongenazo impahla unazo uyamncisha wesihogweni ukuba ubhale phansi uJesu ukuthi mesefika ngenkazimulo yakhe uyofika ehlale sakho sokhosi aqoqe izizwe zonke besahlukanise phakathi njengomanje usehlukanisa izimvu nezimbuzi athathe izimbuzi azibeke ngokwesokhohlo athathe izimvu azibeke ngokwesomnene besathi bright lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 25 verse 31 or verse 32 right izinto ezofaka esihogweni lesi kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo khona iyakuhlala esihlalweni sayo senkazimulo kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke ibahlukanise abanye kwabanye njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi imise izimvu ngakwesokunene sayo kepha izimbuzi ngakwesokhohlo khona inkosi izakuthi kwabangakwesokunene sayo zanini nina elibusisiwe ngubaba nidle ifa lombuso enalungiselwayo nini selokhu kwasekelwa umhlaba ifa lomngcwele elabantu labekwa phambi kokusekelwa umhlaba solokhu kwasekelwa umhlaba ufuna lento uyifake ekhanda lakho akuyona into enhle umngcwele nokulunga ngokuba ngangilambile wayelambile ukudla babupha ukudla ngangomile phuzisa amanzi ngangingumfokazi ngangixakekile ngenayo indawo ngangingenisa ngifake endlini ngihambaze nganginqunu nangimbathisa ngizifaka zokugqoka ngangigula ngula
ngangihamba wahaza wazongibheka ngangisetilongweni bengoshiwe neza kimi neza nazongishuma ezivangeli khona bayakuphendula bayisebebuza abantu abangcwele ukuthi Nkosi sakwenzani lokhu kuwe na besathi sakubona nini ulambile sakupha ukudla yes noma womile sakuphuzisa na sakubona nini ungumfokazi sakungenisa noma uhambazi sakwembathisa na yes sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na iyakuphendula inkosi ithi kubo ngiqinisile ngithi kini njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane nikwenzile kimi. Well, I understand that ukuthi thando makhona ngokuthanda ukuthi hayi umzalwane esiduze kwakho sokuthi makhona wakho ngokuthanda angithi phela kubhaliwe uJesu ngifuna understand ukuthi uJesu uzogcwalisa umthetho osukhona kwiTestament elidala ukuthi othanda amakhona wakho uzondibani isitha sakho ukuthi kepha manje akusefanele ube njalo kepha othanda umakhelwane wakho njengokuzithanda nesitha sakho bese usikhulekele uthando ngokufuna uNkulunkulu lelo bese laba bayolahla nokubalahla ngalokhu ukuthi wena ukunakho okuningi ukunawo amanzi ukunamali awuphanga awenzanga lutho noma kuthi ukhonzile wezekhonzweni wanikela kepha lokuthi ufika abantu wena bathumile ukuthi bazothola usizo wena wathi cha ngesihobweni ubhlungu lento ngoba ukholwa lokho akuhambi kuyimpilo zalwane ukholwa impilo hayi ukuthi ungcwele ngoba nakuzwe uJesu njalo ungcwele ngokuba amazwi akhe ahlezi izweni yakho uyakwazi uyakwenza uma ungayenzanga iyakushaya moyo yakhe awuyenzanga into yakho uyakutshela moyo ingcwele awuyenzanga ingakho ngithi mina lithi iBhayibheli lihlolani imimoya ukuphenduka kuthopha izandla akuhambisani ungcwele mawuphenduka nje uyeza wena njengoba lithi iBhayibheli basebenza ukuphethula abanye apostoli madoda bazalwane sokwenze njani uthi uPetro aphendukani yilo nalo babhathiswa ngene emanzini akho uPetro aye phamsani izandla ke nisho umthandazo wezulu awukho umthandazo wezulu eBhayibhelini awukho mzalwane so understand umephenduka umuntu umtshela ukuthi akathatha uJesu noma iBhayibheli nakunceda amaRoma sahluko 10 sahluko 10 so verse 8 and 9 sahluko 10 verse 8 and 9 right ukuze wena uvume ngomlomo wakho awuvume ngoba ngikuvumisa mina wena ubona isimangaliso sikaNkulunkulu enhlizweni yakho likhaya yakholwa njengomthelwa owathi ehamba ngenqola wathumela abaningi uFilipu kuyeza bethumela uFilipu kuyena uyafika ukufunda ukubhala uthi beyiqonda lento efundayo uthi ngizoyiqonda kanjani ungekho umuntu ozakufundisa le ncwadi engishoyo eMaroma sahluko 10 ifakazela incwadi ezenzo lethi-ke bayakushumela kanjani bengafundanga bayakuvula kanjani ukuqonda bengazange beze kuJesu bayakumvuma kanjani uJesu bengamazi beningi abantu abavuma uJesu kepha hayi lo ngokuba abantu bavuma uJesu labantu bebavumisa ngenkani uJesu umfunzi ngenkani umuntu uyamchaza uJesu ngamandla akhe azivelele so wathi besethi umthelo-ke ngabe le ndoda ekhuluma nawo uprofethi ukhuluma ngayo noma ngomunye umuntu bese lithi iBhayibheli uFilipu wayesevula umlomo waqala washumayela ngoJesu yathi indoda ngomthelo bayifika sebona amanzi lapha yathi mayiliqona yile yangivimba ukuthi ngene emanzini wathi uFilipu uma ukholwa uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenzeka uma ukholwa ngenhliziyo indaba isuka kuphi nenhliziyo uJesu ufuna ukuhlala kuphi enhliziyweni hayi wasemlomeni zifuna uJesu glory to God wenhliziyo hayi wasemlomeni so mayekwenzeka into zikaNkulunkulu nakuba ukuthi wena kuguquka angeke uze namahlungu ngoJesu ethi umbhalo waMaroma sahluko 1 verse 16 sengibhala right aMaroma sahluko 1 verse 16 ngokuba anginamahloni ngevangeli uthi akanamahloni ngevangeli wena mosathatha ivangeli lefuna amahloni nayo insindiso yakho iweak ayinasekelo uthi uJesu umuntu ongifikayo phambi kwabantu nami ngimphika phambi kwababusizwe ungasatshiswa ngokuthi hayi sokuphindisa kini phela uma uzela ekhaya uzolalela umthetho wendoda angibahlabela angakhothamela amadimoni angisifaki isiphala angidli inyama yenu hayi baba sengirayithi angisafuni uloke ngihlabe imbuzi ngibambe izimbuzi la mina ngikhona uJesu manje hayi lento ezothenga impahla zesikole baba kulungile bekuyina lokhu kwenzeke lokho kusho
awuthi hayi phela baba mina ngiyabanga uJesu uzonginakekela. So manje wena uyethelela mwenze njalo. Wena nje akuthobekile umuntu menze into embi kuwena noma ke igama likaJesu akamazi uJesu futhi naye akazi kwenzani. Ingakho iBhayibheli ifundisa njalo mzalwane ukuthi uzokwenziwa kabi. Kepha ungaphindiseli okubi okubi. Uma isitha sakho sinqaniwe noma silambile siphakele nokusinika amanzi. Lokho kufana ukuthi uthathe ibhakede lamalahle wathi fu ikhanda lakhe. Ukuba lesenzo sakho siyakushisa njalo ukuthi kanjani sengimkhulume kabi kanje. Avela azongenzele into enje. uJesu lo muntu ukhona. Amen. Nami ngiyamfuna lo Jesu ozomlungisa bayabonile mina lapho kodwa Jesu sisebenzile. Ngoba yena uJesu ufuna ukuthi kulungise inhliziyo zabantu ngathi thina wasiphila phakathi kwabo abantu akunayo nathi baphinde basithelele futhi lo moya. Siphinde sithole sibambekile sethwe sekwena ubuke lo moya futhi manje uJesu enomusa yabona umusa kaNkulunkulu. Uthi wona ubone aphinde afinde kubeke endaweni. Kepha ngesikhathi sikaMoses owenze njalo kwemele uthotho ngamanje noma ushito. So umthetho kaMoses nowaJesu uyahambisana. Kepha uyagcwaliswa ukuba lo obulala inyama isinikwa isikhathi sokuthi ikwazi ukuzibona amaphutha ayo ivume bese yenze kahle. So asisaphili ngomthetho wenyama siphila ngwani ngomoya. Ngokuba phela ukuba siphila ngwenyama ngabe izitabane seziphelile ukubulawa. Ngabe izangoma ziphelile ukubulawa. Yabona ukuthi nabantu abaphikayo ngabe sebephelile ukugcotshwa ngamanje. Kepha umusa kaNkulunkulu osalele sonke. Bese athi lapha yana ke practice sivala ngencwadi le ethi ke incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 12 isahluko 10 right 12 sahluko 12 verse 9 starting from verse 6 right sekufuna ukuvela leli vangeli ukuthi akulona lenyama umuntu okhuluma lezinto ukhuluma izinto zikaNkulunkulu futhi ubambula zona ingakho sihlala isibhedlela silenze isisekelo sokuthi ngibe la mina ngithi nani bazalwane asamele ngembhalo asihlole imbhalo bese uthi umbhalo ke yathi kimi umusa wami ukwanele yes ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. So umuntu ozithobayo umpostoli ukhuluma nangayo qobo bakhe ukuthi ke awuhlehle right usheshe bagijima until from verse 5 to 6. Ngonjalo ngiza kuzibonga kepha ngami kuqobo angiza kuzibonga. Ukuzibonga kwakho ubonga uNkulunkulu empilweni yakho akwazi ukuzibonga mzalwane awusindiswanga ngamandla akho awutholanga umusa ngamandla akho kepha uNkulunkulu okwenzela umusa kuphela ngokuthakathaka bami ngokuthakathaka ukuba weak kwenyama kuvumela uNkulunkulu ukuba asebenze amandla akhe kamoya kuwe ngokuba noma bengingathanda ukuzibonga noma kuthiwa bengifisa ukuzikuphumeza bengingezukuba yisiwula bengeke khuluma umuntu ohluphekele ivangeli ukuze akhombise amandla kaNkulunkulu ukuthi ngishayile ngaxoxwa ngamatshe bengangena emkhunjini ngacishe ngamuka nomkhumbi kepha uNkulunkulu engidle wangilonda mina anginakho lokho ngoba mina angeke ngize ngifake isifakazi bami lompostoli Paulo kepha ikhuluma ngokuthi ube ngazibonga njengoAbraham ukuthi naye wengazibonga kepha hayi uNkulunkulu wengazibonga yena ngokuthi walalela izwi laNkulunkulu wafakazela ngayo ukuthi ke ungani kaNkulunkulu ngokuba bengiza kube ngikhuluma iqiniso kepha ngiyayeka funa umuntu acabange ngami okungaphezulu kwalokho engibona ngiyikho. So bazalwane lento lezi khuluma ngokuthi Paulo kuyenzeka sometimes uthola ukuthi ukhuluma nabazalwane wambula izinto uNkulunkulu azenzile bona babheke wena engathi wena uyaziphakamisa wena bagcina sembambelele kuwena bengasabambelele ezwini. So uzama ukugwema ukuthi angazibekela njengomuntu ngathi mkhulu ekhambeni noNkulunkulu kepha afuna uqinisa amandla kaNkulunkulu khona abantu bezobona lo uNkulunkulu amkhonzayo. Funa umuntu acabange ngami okungaphezulu kwalokho angibona ngiyikho nakuzwayo kimi. Yes sir. Ngalokho ukuze ngingaziphakamisi ukuze ngingeze ukuzikuphumeza ngokukhulu bezambulo ngenxa yokuthi uma unike izwi ngiyokutshela nje ukuthi kwamina njengoba ngishumayela
angikho mkhulu mina ngizibona ngingelutho ukuthi ngijabuliswa ukuthi lento le ensindiso idlulile imnandi engathi ngavele ukuyixoxa kubantu bepha manje futhi nakhona afuke nengqondo ukuthi phela ungabi isilimo ikhulume ngokuhleleka ngokuNkulunkulu sekusekunike nokuhlakanipha ungazi wena sowuzenza mkhulu ngalo Jesu wakho wena sowubona umkhulu ungasamenzi mkhulu Jesu sowubona umkhulu iqaphele nalonto le ungakholwa ngokweqile umshumayeli njalo kungathi umshumayeli bathi ekholweni lakho ibanganene bazalwane ibanganene musa ukukholwa ngokweqile abazalwane abaningi ngenxa ongalazi iBhayibheli bagcina sebekhuluma noma bezizinto kwabanye abantu sengathi bona bangcwele ngcwele bese sekuthukeka ke ivangeli ukuthi we abazalwane abasenhle bezitshela kanje kanti umuntu osindisiwe kufanele ukuthobeka ukuzitshela nje akufanele kubekwe kuyena ngokumoya kaSathane ngokuzitshela so mina izinto engizikhulumayo zibe eBhayibhelini bebelithi ungakholwa ngokweqile futhi ubonakala ngokweqile angikwazi ukubonakala ngokweqile kepha lokukholwa ngokweqile ngiyakwazi ukuthi ungakholwa kugcina sobenza izinto uNkulunkulu angazishongo noma ufundisa izinto angazishongo ngenxa yokuthi ukholo lwakho wena sowubona ngazi ukuthi nje sowungena ngempela ezweni noma sewuyilapho no wena hlala kwimfundiso imfundiso iyona ezokusigada ngoba iyimele ungathi bese ngibuza ukuthi uyithatha phela lento eyishona angisazi ukuthi ngoba mina sengifundisa into engicabanga ngoNkulunkulu uthi imicabango yakhe akuyona yethu ngendlela zakhe ziphakeme ngendlela zethu so manje ngikwazi ukuthi ngithathe into uNkulunkulu angisho ngokuyifaka ebandleni bese ngiyenze lonto imfundiso kaNkulunkulu qhubeka bra Nganikwa iva enyameni. so iva enyameni mzalwane naye ufukhense iva enyameni isono Ingelosi kaSathane. ingilosi kabani kaSathane. iva enyameni alisuki iva enyameni ngaphandle kokuba uJesu afike azohlala khatha so leva le lasenyameni lelifuna ukufaka umoya wokuphakama kepha uNkulunkulu lokuzithobela ukuthi uNkulunkulu intando yakho mayenzi usashalele ufuna ukufaka ukuthi yabona abantu bayeza uyabona abantu baphendulayo uyabona abantu bayabuzwa uyabona abantu bakho la uNkulunkulu ukuthi abantu baphendulwe yini labantu uyamthuma uNkulunkulu ukuba ingibukule ingilosi izinkaSathane izobe zombukula izokuhlanga impama so isono lesi sifuna ukuthi sizomenza thubeke phambi kaNkulunkulu ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. yes sir Ngakho-ke nganxusa inkosi kathathu ukuba isuse kimi. yes Yathi kimi, so ususa uNkulunkulu ukuthi lempakamo nalomoya omubi usuke kuyena yayise ithi inkosi ke uNkulunkulu umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami ngokuba amandla kaNkulunkulu apheleliswa ebuthakathakeni. ngesikhathi sewuzibona ngenamsebenzi sekuphele konke imizamo yakho kuyopheleliswa amandla kaNkulunkulu empilweni yakho kepha usathembele kwizangoma nemali uyohamba izibhedlela nezinyanga nabathakathi uzame ukuhlenga ukuphila kwakho uze kuphele konke bese uNkulunkulu azifikele qathatha azi ukuthi akubona kwami lokuvuka ngotshela abantu ukuthi uvuswe yimini uvuka umuntu obenenkani azofakaza ngoJesu uNkulunkulu ke amandla akhe asebenzela labo ababuthaka futhi abalungele ukuthi ke basetshenzwe Ngakho lokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. amen ukuzibonga kwakho vuma ukuthi uyisoli vuma uNkulunkulu akugeze vuma uNkulunkulu ukuthi akusole vuma uNkulunkulu akulungise khona wena uyokwazi ukuthi uNkulunkulu umbonge yena noma uzibonge ngokumthobela uNkulunkulu into ebalulekile ukuthobela izwi kaNkulunkulu ukuze wena upheleliswe kuphi ekungcweleni ukuba ngaphandle kokuthi uthobeke ngeke uze ukhona le Bible singaliphatha sifunde njengoba esho umfundisi uDlamini ukuthi uma ufunde njengenovel uyifunga njengenovel uhlezi ubona izinto ezingenayo ukwenza lutho ngakho but the time ufunda uNkulunkulu ekwangulela uyobona ukuthi amandla kaNkulunkulu angakanani uyobe sofunda nawe uNkulunkulu ukuzinikela uJesu Kristu inkosi uthini umpostoli uPetro kwiZanju 2:37 ithi sebekuzwa bonke bahlabeke ezinhliziyweni basebethi madoda bazalwane siyakwenzelani na wayesethi uPetro phenduka ufuna ukwazi ukuthi kumele uyenze phenduka angisho mina abazalwane besephendukile sengisho nakulabo ababuka ku-YouTube kuba siyarekhonda sifike sifake ku-YouTube so sishumayela ukuthi bonke abantu bezwe ukuthi fanele baphenduke
bese ukhathele ukhupha ibhenji lezihlalo lolo badla lakho lamanga elifukumele kwenza ufukamela isona phumani emabandleni amanga phumani isikhathi siyaphela phumani emabandleni akhiwe ngaphansi kwesisekelo sabafundisi abazakhele imfundiso yabo phumani emabandleni abo phendukani yilowo nalowo abaphathiswe kufanele uzwe iBhayibheli ungeze umfundisi mephikisa iBhayibheli okasathane uthi impumputhu mayihola impumputhu zombili ziyaphatha esokweni so phenduka yilowo nalowo abaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezibuzo khona lokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesendo esabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza ngamanye amazwi amaniko bayala bathini sisindiseni kulesizukulwane sesimele ubalekele isizukulwane sibe sibolile sisiyanyenyisa sibolile siningi sokaNkulunkulu sifanele ukubalekela lokho uNkulunkulu emuhle ekwenzela umusa ufikelelwa isikhathi sokuthola uphenduke uza kusithinta ngemininingwane oyibonayo noma uyizwile ngesikhathi inkonzo iqala ukuze uNkulunkulu emuhle akwenzele umusa uphenduke bese ungena emanzini noma ngabe kuphi uNkulunkulu emuhle othembakele uthi wenza indlela lapho khona engekho khona so uNkulunkulu konke into ayenze uyakuyenza indlela sifikelele kuyo ungene emanzini ubaphathiswe egameni likaJesu Kristu njengokusho kwemibhalo bese wena uzohlala embhalweni njengoba isho iBhayibheli ukuthi abantu ababhaphathisa kwalo suku babengake inkulungwane ezintathu base beqhubeka esifundisweni sabapostoli benza konke iBhayibheli likusho nemfundiso ababezinika uJesu bahlanganyela ekukhulekweni nasekhipheni isinzi Jesu Kristu inkosi siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi esenzele sona baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu siyabonga moya oyingcwele wena wedwa olungileyo namanje uNkulunkulu siyakunika udumo sizendla ngaphambi kwakho kuba wena ufeze konke ofunayo ngathi siyacela uNkulunkulu kuba umoya wenkani nakho konke ukuba ungakufuni kithi ususe siyacela uNkulunkulu namanje sifunde uzehlisa nokuthobela izwi lakho siyacela uNkulunkulu ukuthi samukele izwi lakho elipheleleyo singabi ngabantu abadibanayo bahlehle ngoba uNkulunkulu uthi wena laba abahlehlayo inhliziyo yakho nomoya wakho ayithokozile ngabo njengoba uNkulunkulu basilahlekele ukuphila kwethu ngenxa yokuzuza umhlaba kepha uNkulunkulu isabelo salabo kuba yichilo lomlilo siyacela uNkulunkulu ke nathi singabalwa nabazokulahlwa kepha kukho konke sifunde ukuthobeka ngaphansi kwezwi lakhe namandla ukuze khazimulise wena wedwa uNkulunkulu oyingcwele ezintweni zonke siyacela uNkulunkulu ngokuzithoba nangokuzinikela ukuba usifundise uthando lokuthanda sibe nomoya wokubekezela uNkulunkulu nomoya wobunye sibone izwi lakho ngendlela ofuna ngayo singabi ngabantu abazifunela ukuthi bagcwalise izinkanuko zabo ngezinto uNkulunkulu zesikhashana ezokusilahlisa nomhlaba siyacela uNkulunkulu namandla usiphe amandla okunqoba isitha uSathane ukuba bonke amandla amahle uNkulunkulu nezibusiso zivela kuzo ngegama likaJesu Kristu siyacela namanje baba ukuthi simphefumulo yethu ngezwi nangakho konke uNkulunkulu usihlanganisayo kuwe ngegama lakhe namandla kuze kube phakathi amen Ngingumfokazi lapha emhlabeni ngifundisa uyikhaya ngingumfokazi lapha emhlabeni ngifundisa uyikhaya ngingumfokazi mina ngingumfokazi